Kufezeka iphupho lomsakazo Ukhozi FM uZimiphi Zimdola Biyela ethola indawo emdlalweni awukhonzile umkhokha okhonjiswa uMzansi Magic ngo8:30 phakathi nezinsuku. uZimdola uqala ukubonakala kulo mdlalo ngoLwesine. Udlala indawo kaNkosazana Khumalo ngunina kaMengameli. Umyeni wakhe ngumDumo Nguni. Ekhuluma nephephandaba ilanga langesonto ngokujoyina lo mdlalo, uZimdola uthe kufezeka iphupho lakhe noma kufezeka iphupho ukuba ingxenye yawo umkhokha. Ngiyawuthanda usadlala iziqephu noma ngawuthanda usadlala iziqephu eziwu13 ungakabi uchungechunge. Ngangizibuza ukuthi ngisale kanjani mina ngoba ngangizibona ngingomunye wabalingisi balomdlalo esho. Uthi nangalesikhathi usuba uchungechunge bisikhona intshisekelo njengoba ubewubuka futhi ewuthanda. uNkulunkulu ubese ngihlelela isikhathi esifanele nendawo efana nale engiyitholile esho. Uthe ubonile ukuthi noma kuthe ubonile ukuthi abantu bekhuluma ezikhuleni zokuxhumana ngokuthi kuqashwa kwabalingisi ababodwa nabavele basebenza kule midlalo kamabonakude. Ephendula lezi inkulumo uthe kumele baqonde ukuthi emhlabeni wonke umuntu ubekelwe ngokwakhe. Labo kumele beqonde ukuthi uma into kungeyakho, ngisho ungaba nemisebenzi emingaki noma ungaba amatasa kangakanani, uma into kungeyakho kuyohlezi kungeyakho. Nabo labo abakhulumayo babekelwe ngokwabo, kumele balindele isikhathi sabo. Ichaza indawo ayilingisayo uthe uyaqala ukudlala indawo yokuba isikwili. Le ndawo izoveza olunye uhlangothi ngama abantu abangakaze balibone emidlalweni engayilingisa phambilini.